Ngiyabonga kakhulu ngale nto esenza manje. Manje ngisacela ukuthi ubuye uwashe izitsha laphana yabo ngoba uyazi umedeni. Ke ngize ngihambe. Awungayisho leyo nto. Funa ukuhlala lana na. Phela wena njengoba sisuke senza lento esiyenzayo suke kuyi-overtime. Angithi ngiyayikhokhela i-overtime. Emafemini bayakhokhela i-overtime nawe usuke uyi-overtime. Njengamanje ngithi buyela kwi-normal time uyogeza izitsha usule phansi njengoba uhlezi wenza nje uyazi madam uyazi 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 uyazi. Sokubona-ke. Sekumele angazi phela nami angithi nami ngiyamazi. Ini? Uyamazi uThoko wena? Ufuna sisho naleli? Hayi hayi hamba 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 hamba. Angisamsabi phela kusayena umedem kuphela usewusta wami sekufanele angazi nami. No yabo lento abazosta hayi angingeni leyo nto lalela ngizokuxosha wakwaxoshwa you gonna be fired. This is wrong. Kube mnandi sharp. Hamba ugeza izitsha sizobuya senze. Ngeke ngize ngenze leyo nto. Angazi naye nami ngiyamazi futhi mdala nje kunawe. Awufanelani naye ufanelana nami. Unemali eyi yazi ngiqobanisa nonkosikazi wami yezwa. Unemali kodwa nami khona enginakho anganakho. Awakwazi ukumuva njengami angithi embhedeni njengoba ehluleka nakuwasha izitsha nje. Yabo niyamuva bona. Kumele angazi. Singawushaya iqhude. Khathele uyena ecabanga ukuthi ungcono. Singashaya iqhude engakafiki. Ngizolishaya iqhude manje sekufanele umtshele ngami. Ah, unqobela neqhude yabo geza izitsha mfethu ayikeke. Ngiyiwashi. Sayiwashi izitsha sekuwumuntu wakho. Khathele nami ukucasha. Engizwe ngidlale wena la. Hayi, yaze awuchitha ukuthi inkonyane. Oh madoda uthi ngiyilalele. Ungamtsheli ngami ngizohamba ngiye eradweni mina ngibatshele. Ngizobhalela nasemaphepheni. Uthini? Ngisho ukuthi umqashi udle endlini. Ah, kodwa wathathwaphi? Ayi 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 ayi. Eh, lokusewuphatha umsebenzi lo i-overtime nje ngikutshelile nje. Nase-factory abafihli uma wenza i-overtime abanye abasebenzi bayazi ukuthi wena wenza i-overtime nakufanele azi ngami manje. Sengikhathele. Sekumele angazi. Hayi okay. Alright, uthi ngiqoke ngizomtshela. Ufuna umtshela mina. Hamba umlinde sitting room kuyeza. Bengimlinde sitting room ngizomlinda la ngithi nawe angidlele sitting room ngidlela la. Naye kumele azi la. Ey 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 yothi ngiyogeza. Ngeke uzogeza ngifuna afice usanuka mina. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.